izitatimende zakho. Wena ungasebenzi, ngikufunela umsebenzi. Wena ufuna imoto, ngikufunela imoto. Wena ufuna umshado, ngikufunela umshado. Wena ufuna imali, ngikufunela imali. Akube njalo. Wena una business, ngiphakamisa ibhizinisi lakho. Makuvusa umuzi wakhe ekhaya, makuvusa umuzi wakhe ekhaya. Akube njalo. Kahle ndibuyisele lo mntwana lo. Let the child come to Lo mbuyisele ngapha. Khona the isibopho esimbophile. There is a tie Okumele ngimkhulule kuso that namhlanje. must release her. Mbuyise ngapha, mbuyisele ngapha, mbambiseni. Bring the child to the prophet. Help me. Iyasha lento. It is burning. Ethi yasiphansi. Uba nola? Uba wena? Ufunani la? Ufunani? What do you want? Usewenzani la? What is your mission? Ubani wena? Who are you? Ubani? Are you? Ubani? Are you? Ubani? Usewenzani kuye? Akushadile. Awushadanga? Akushadile. Okay, make. Hold it. Mawungaya kulaba If you can go to abakholelwa kulezi inkolo zama western lephesheya leko Israel sophisticated foreign belief system, ngoba abakwazi abazi lutho ngeinkolo zethu. they don't understand anything to do with Africa. Njoba nawe mawusuka la uye China ngeke uwatshela ama China ngenkolo yawo. Them about their religion. Kodwa nina bayakhona ukumtshela ngeinkolo zenu ukuthi ayilungile. They are evil. Ngifuna ukuthi silayeleke lapho ubani lo ngoba Who's this one? kudinga mbukeli wami lapha ekhaya. You was at home, whatever you Ungabe want. usekhaya. You could be at home there. Lapho khona. Whatever you want. UKwaZulu-Natal. UseSwaziland. Swaziland. UseNigeria. Nigeria. Wonke umhlaba. All over the world. Ngifuna uyizwele. I want you to hear Mina from the voice of ngumprofeti. God. I am the prophet. Ngehlukanisa imimoya. Different spirits. Kukhona imimoya Our spirits. emibi yamadimoni. Evil spirits. Kube khona imimoya Evil spirits. yabangasekho Of those that are yezidalwa of the messengers. ezahamba emhlabeni That left on from the planet ziboshiwe in captivity. engazange Some zangena of them ngayo. are suspended. Kunabanye abafele Some of them empini. died on the walls. Kunaba bafa abangazange Did not bangcwatshwe. get buried in a dignified Abanye way. balahleka. Some of them they got lost. Abangenile ngale. Not admitted on the other Ngifuna ukuthi side. uyizwele I just want to hear from the ukuthi ubani lokhuluma who's la. speaking within the lady here. Phakamsandla. Ithi ngisize baba. Hold me, Father. Ngisize Nkosi. Hold me, Lord. Isibani namhlanje. The light today. Masikhanye Let endleleni it burn on my yakho. path. Masikhanye Let it burn ekhaya. at home. Masikhanye Let enyaweni it burn on my feet. zami. La ngihamba khona. Wherever I'm Emalini yami. Money, financial Ey'kweletini breakthroughs, zami. credits of mine. Kahle-ke ngifuna ukuthi uzweke. Please. Ubani wena? Ubani wena? Who are you? Ubani ohleli kuyena? We are Ubani? possessing her. Ugogo ubani? Saluma Which one? amashadile. Eh? Ugogo Saluma wa. Nifuna nginezeleni? What do you want the prophet to do? Nifuna nginezeleni? Ngapha What do you want the prophet to do for you? Eh? Akushadile ngapha ngidliwa inyoka esweni. Wahamba udliwa inyoka esweni? Consumed Uhamba udliwa inyoka esweni? by the snake with Manje seyumzukulu. Oh, uhleli kuye manje umzukulu. Yebo inyoka yakhona. Ake Jesu wakhe. you hear that? Mina ngingumprofeti nifuna nginezeleni kulo mntwana? What do you want the prophet to do for you with the Nifuna nginezeleni kulo mntwana? Mhlawumbe. Eh? Mhlawumbe. Lala phansi. Yezwa. Yezwa ke manje. Usho ukuthi manje now?
sekumele ukuthi mina I have ngisebenze lenyoka to attend to a snake ngoba lenyoka eyayigogo wakhe within the great isiyahlele kuyena izovala izinto zakhe izomenza angaphumeleli because this one kukhona izinto there are syndromes esikubambile hayi ngoba izifo zakho izinto ezenzeke emndenini wakini within your family. lesi sifo These sicknesses sesehlele they are kuwena descended upon bheka your mina shoulders. Jehova See me, Lord. bheka mina Jehova Lord, ngehlisela I descend izono transgressions zoyise of the fathers nonina and the mothers phawu abantwana upon the children. bheka mina See Jehova me, Lord. ngehlisela I descend izono transgressions zoyise of the fathers nonina and the mothers kusi to the sizukulwane generations. esokuqala First one, the esesibili second one, as well as esesithathu the third one. lalapha ke Listen, yeah. buyisa intambo la intambo The rope. There's 3 places. okay ngizoyishintsha lento I just want to reshuffle some. okay ngisafuna kumoya ukuthi ngizolwa kanjani nalenyoka Let me inquire how to attend the snake. Khulume moya oyingcwele ngoba Powerful God. ngalensebenzo yasolwandle With the material from the sea, baba sewuyikhombile you already appointed it. baba ngiyabulela I thank you, O Lord. ukuthi ungikhombisa yona Already revealed it to me. izokwenza langa letha intambo emhlophe The white strip, please. Mr. Lang. ya uyabona uNkulunkulu ngeke umenze lutho God cannot interfere with God. if uyalibona itsheleli If you can see the stone there, lime ngenye indlela lelitshe another shape. uNkulunkulu uthi angithathe itshe God says I must utilize the stone. ebese mina ngisebenza I umoya work as per directive of the Spirit. ngangitshele ngeBible school Not tell mina about theology angena stuff. umfundisi I'm wencwadi not a theologian. Ngisebenza I went ngobizo through a calling. lukamoya Spirit. yonke into Everything engiyenzayo I'm doing is ngine-Bible school theology. ngine-university nginothisha I've got a tutor okamoya of the Spirit. othi njengamanje Right now, yenza nje njengamanje how you do things. ukuze ngisebenze So that I mina can operate and take over. ngibopha le nyoka I'm binding the ngaleli serpent. itsheleli baba Lord, ongiphe lona you gave it to the prophet. ngibopha le nyoka I tie up the snake. mayela ivela khona layalandwa khona uyezwa manje lapha kwenzakalani uyezwa kwenzakalani njengamanje lapha uma ngibopha la ngibopha le nyoka njengamanje I'm tying up the snake. nami uNkulunkulu angenza imangaliso God will perform miracles. anakuphenduka Cannot be
converted, noma ngabuyisa umuntu if I can return someone avuswe ethuneni from the graveyard, aninakuphenduka cannot be converted. noma ngabuyiswa Even if I can isihogo a person from the kubuyisa hell, umuntu esihogweni from the realm of azolitshela hell, izinto ikamoya or spiritual matters, you aninakuphenduka cannot be nifuze converted. okhokho benu abahamba emhlabeni benenhliziyo ezinkulu lezo nhliziyo zabo zehlala phekwenu Descended upon you. wemntana mthatha itshe leli Child, hold the stone. thatha le ntambo le Hold the strip. ihamba netshe Going to carry the stone. leli tshe leli ngizomnika lona ma ifika ekhaya uzofika likhiphe lizosebenza ekhaya uzawuhamba nalo thatha leli tshe leli ulibophe kuyena ngifuna ukubulela le nyoka lihlala emzimbeni ulibophele okhalweni hey Waist must be tight. hey hey Interject. let's talk phuma nyoka ngiyakusiza ifake itshe leli iyasha iyanqamuka manje Burning, it's been chopped up now. iyasha le nyoka It's burning now. iyasha le nyoka Burning now. iyasha le nyoka Burning. ulifakile manje ulifakile iyasha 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 burning. phuma kuye phuma kuye iyasha iyasha phuma kuye phuma kuye Get out. phuma Leave me alone. Get out. Get out. phuma kuye Leave me alone. 1 2 Go back. 3 Go out. iyasha iyasha Burning. ayiphuma le nyoka Let it go. ayiphuma le nyoka There's no God. ayiphuma iyasha namhlanje uyaphiliswa namhlanje uyaphiliswa They're being saved. namhlanje uyaphiliswa nanka amandla iyafa iyaqhamuka le nyoka ayiphumi iya kumnikazi wayo nanso-ke 1 2 Go back. 3 Go out. 4 Go now. 5 Go stand. 6 7 Sikombe. 8 Shaka lombe. 9 Shaka lolo. 10 yekele suka kuyo Leave her alone now. Suka kuyo, Leave her uphilisiwe. alone now. She's healed now. We are delivered. mfuse Wake her up. kamntanami Come to the prophet, child. woza kimi Kid, go to the prophet. don't cry nkosi yami uyaqalaza ukuthi ngikuphi Where I woza mntanami iza kimi go to the prophet. wemntanami usebenzaphi Where are you working? awusebenzi Unemployed. uyafuna umsebenzi Do you want a job? khona labathi kusasa ngize khona for interview khona labathe khona iza kusasa lento ibizokuvimbela kahle angibheke emehlweni Stop everything. yima ngiqinise Confront the Kade prophet. ngemuva. I want to Bheke emuva lapha empower you. Support her kade behind. ngemuva yami kade Support ngemuva her behind now. tanami Kid of mine. ngikupha amandla manje I okugcina empower you. For the Ngiyaqinisa. last time. I 45. hey ngivula amasango wakho I release the gates. ngivula ama-gates Open up a son. iminyango The doors yobuthakathi of witchcraft. today Namhlanje. phekwempilo yakho On your life. iyashabalala Perishing here. namhlanje nawe phansi You. wena hlali phansi phakamisa isandla njengamanje Hands. bonke abavalile All those that are locked. abavala umuzi wakini njengamanje ngikuphi ingelosi enamandla namhlanje Powerful angels. mabenjalo kikisa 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 zonke ikhokwane All the fortifications. zobumnyama Darkness. mayinyamalale namhlanje empilweni yakho Finish today from your life. onke amaphupha All amabi your evil bonke deeds. ubuthakathi All the witchcraft practices. endlini yakho la ubuya khona ekhaya Wherever you're aiming. nala uhlala khona You are reciting. ngithumela ingelosi namhlanje ngikunikeza amandla God, you repower. zonke izitha All the enemies. mayishabalale namhlanje Perish.
wathi ayihamba away and leave. wathi abahamba bathakathi The wishes must run away. abanenhliziyo ezimbi Hearted people, mabadede phambi let them kwami run away. kamntanami woza kimi mntanami Kid, khona itshe ongalazi nokuthi lingene kanjani la kuwena you don't even know liphi how it came to you. olila la mntanami Listen, child, leli tshe leli the stone, uzalithatha take it. njalo Always, ntambama evening, ulibambe you must hold it tight. uthandaze You must pray. You uhlalise la uhlala khona Yesu must put whatever you are staying. intambo le There's uyikhiphe three. Remove uyikhiphe it. leyo ntambo uyifake kuwena lebomvu leyo Tight ihlale against your kuwena waist. itshe leli Practice one uzofika stone. ulikhiphe You must ekhaya namhlanje la uhlala khona release it at home, wherever you're staying. ukhulume yonke into oyifunayo You leli must, tshe whatever you wish ungalahli and your ngikunikeza desire, do isikhonkwane not throw away the stone. akukho kuyoma phambi kwakho kikisa baba ufuna ngimezeleni ufuna ngikwezeleni Nkosi wezipho umnyama ngishacace. ufuna ngikwezeleni What do you want the prophet to do Cela for you? ungikhanyisele baba. Sihlenda ngaphandle ekhaya baganga ngedlozi. Asazi ukuthi simfihlephi. Hayi wabona sithanisha kaba mfundi. Hey mina ngisazi. ukusiphi intaba njengamanje ukusiphi intaba Samngeni baba. Whereabouts? Entanyeni. Whereabouts? Kophi? Kwentaba entanyeni mngeni. emngeni Yebo baba. Emgeni area. Sasilwa nempi yasemngeni lapho khona mfethu kaMhlanga abalala khona nomfazi womuntu bafika bambulala baba wayophinga emngeni bambulala mase bembulele sahamba sayolwa thina ukuthi ngeke bebulala umuntu wakethi sikhona mina ngangihlaza ngishekhaya ngangihlaza ngishe ngangibashaya namhlanje akutholile ukuphumula umndeni uyangivalela ngezibomnyama cishe ngamthatha ngemoto ngolwesithathu emsebenzini yozamba Nkosi ngoba nasekhaya sesimane siphilela yena kube ngeke nginqabe ngaba kasekho ngazi umfihla kwangisho isomzala kamfuni super letha ikhandlela eliyelo Eliphuzo, please. letha ikhandlela eliyelo Eliphuzo, give it to ikhandlela the leyidalwa of the uyabona ancestors. mangabe uhamba la ekhaya If you are consulting ungenalo ikhandlela endlini without eliyelo a yellow stick candle in your house, you want to stay. baba onamandla Open God, baba uNkulunkulu wezizwe power, God of the nations. ngiyakhuleka ngise-altar I'm on your altar, I'm praying. ngibonga isipho wangipha I sona appreciate the gift that you gave it to me. nasi isidalwa sakho nanku umphefumulo The soul here is yours. osowahamba kulo mhlaba uyantanta Looming around. ey'ntabeni That there by the mouth and the uhlezi kulo mntwana namhlanje child today. Yeah. nali ikhandlela There is a stick on. ngizocela baba libe Let yisibani it be a light of glory. salo muntu ahamba naye baba wakhe Who's a power? Ngiyakhuleka baba onamandla. Powerful God. zulu eliphezulu Roll down above. amanye amazulu eduma phansi emhlabeni Below the planet. dumandumane yaduma ezizweni To the nations. langa lokukhanya A light of glory. lapho khona akunalanga akunanyanga akunankanyezi kodwa kunenkazimulo kamoya Is a radiance. ngizokudlalela ke baba isibani I want to seek for a light. ayibalwa iminyaka ubusuku abukho kabukho ayibalwa iminyaka
sesimcelela uhambo likamoya A spiritual trip now. sesicela manje uhambo likamoya The journey of the spirit. ngaleli khandlela Now through the stick candle. aliyokhanya Let it go Hey, and give David. the light to the mountains. Liyokhanya. Let it go and libe speak isibani light like kuvuleka izinto zalomntwana the namhlanje metals must be released in her nali life. khandlela hlanganisa izandla langa hlanganisa izandla Hands. ya akanje ethe lapha ngasimkhanyisele Let us imancane Holy. siyakuvula namhlanje We are released. baba sikunikeza We indlela are giving you eya ezweni elikamoya nasi isibani sakhe makuvuleka izinto zakho namhlanje her metals must be Siyakuvula. activated. siyakhanyisela beka umphopho lapha siyakuvula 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 We are releasing. Awu baba ngithi naleyo ngozi bukhona phakathi. Wena oyibambile ngoba siqale la sadlula la masamba. Imoto ihambela ngaphandle masidlula la kune bridge. Emva kwalo ngathi ngiyamthatha ngoba nasi naleli khanda lakhe akangahlukani nalo wayibamba baba ingozi wayibamba. Nobaba uShembe wakhala wathi Nkosi angilahlelela uNkulunkulu. ngiyalikhanyisela ke namhlanje ngiyalivula ngiyalikhanyisela On the line. nakho ngiyakulanda ngaleli khandlela Letting you the stick candle. ngiyakulanda ngaleli khandlela ngiyakulanda ngaleli khandlela Letting you through the stick ngiyakulanda candle. ngekhandlela Letting you through the stick Ungezitho ngelihle lomntwana seyithwalile inkinga zethu emndenini singazonani kanti ngiyakugeza ke namhlanje I'm washing ngiyakugeza namhlanje Cleansing you today. ngiyakuthatha nakho ngiyakuthatha ngiyakukhuphula ngiyakukhuphula Elevating. ngiyakukhuphula Elevating. ngiyakukhuphula Elevating. hawu malo ngicela ungimukele ngiyaxolisa nakho ngiyaxolisa Nakho. ma ungalaleli mokeleka ngiyaxolisa Be ma accepted. ungalaleli nakho hawu ngaze ngavalwa ngishenzalo nkosi esinye nakho ke phakamake Rise up. phakama mkhulu Rise up now. phakama Rise up now. baba siyakhanyisela On the light for you. ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa sikuvulela indlela ke Cleansing namhlanje the path for you. ngiyabonga baba esho nakho hawu ngicane ngikhanyisa nakho There is nakho a. nakho okay ngimnika umsebenzi Must give you the job. layila kakhona hayi bathi ngimnika umsebenzi umnikile umsebenzi baba kodwa manje bathi bazoretrenja uzawuthola umsebenzi hayi sicela She's gonna umsebenzi get another azofela job. khona Ngeke sesikhathele kodwa aretrench. senyuka yayi sifuna manje ukumkhipha inxiba yonke kanti into yakhe umuzi izawukhanya yayi lasobula Izawukhanya. khona kezwi lasenqabeni Okay. Dazzling. thank you ngibheka mntanami come Look at the prophet now. kahle uzawuthatha leli khandlela leli Take a stick candle. leli uzalithatha uthandaze ngalo for 7 days yezwa mntanami So where's this combi? 7 days Where's baba this combi? ngibonga amandla mnikeze umsebenzi ngiyabonga Give her the job. isithunywa phe The kwakhe messenger upon her. ngibonga wena ohleli I kuyena thank you. mawuphakame ngayikhathi zonke Rise up already. ithonga lakhe liphakame shaya ihlombe Sister, rise up. yebo sawubona mama Hello, how are nathi you, mother? ingane kamprofeti The child of lele bekade ifile the child that was dead. lekade niyibona ifile lapha ku TV Recently, umabonakude. lethandazelwe la yebo Pray sawubona for a mntanami. child. Yebo Hello, mama. sanibonani. thina umama What are you Ulindiwe saying, wakwasikhosana eVakastrom. Ngizobonga ngengane yami eyayisifile. Ngangithe ngikhala ngingazi ukuthi kumele ngenze njani. ngiyakhumbula ukhala lapho Can you still remember? Hawu, Kodwa ingane yami. ubaba umprofeti into ayenza kimi angeke ngize ngikhohlwe nanini. Ene ngithe ngifuna ukuthi ngithathe le video yakhe ngibeke ngizoyikhombisa umntanami noma esekhulile. Ngimtshengisa ukuthi kena umphefumulo wakhe wawusuhambile. Kepha ubaba umprofeti wawubuyisa. Ngiyabonga engelozini yasenqabeni. Ngithi nabasekhaya aba engathi mangibatshela ngibasendela ama video kababa umprofeti ephilisa umntanami.
Ababethu baba umprofeti hawu bakhuluma yonke into kodwa namhlanje ubaba umprofeti bayamvuma. No, amthandi. Even if you don't like him, even if you don't like him, if you don't, akusenjalo uNkulunkulu. God bless you. Sawubona mama. Yebo baba. Ninjani Hello, mama? mother. How are Usukaphi mama? Where to come from? Emabomvini kaMaphumu. Emsinga. KaMaphumu emabomvini. Oh, kwamaphumo ubonga ini? Maphumulo jurisdiction. Ubaba owangisizayo ngingakwazi ukuhamba ngafika lapha ekhaya ngivuvukela umzimba wonke isisu ngakwazi ukuhamba ngangibanjiwe ngigibela lapha ubaba wangikhulekela wasethi ukufa okungiphethe makuphume ngenyawo nangempela ngalolu suku ukufa kwaphuma ngenyawo ngoba zaseyivutha sezinomlilo kwabe seziyabuza ngabe sengisinda ngiyabonga ngithi inkosi ibusise Kikisa! Ingelosi yasenqabeni wathi ngiyaphila. Wathi ngiyaphila. Into zami siyavuleka. Ngiyawuthola umsebenzi. Uyavuka umuzi kababa. Homestead is going to build. Yebo sawubona mama. How are you, mother? Yebo, baba. Ninjani mama? How are you, Sikhona mother? ninjani? Umama usukaphi? Where to come from, mother? unomathemba wakwaDlamini ngihlala eSouth Hill kodwa ekhaya kuseSwazini. Ubonga ini What is njengamanje? that you're thanking the prophet Ngibonga for? ingilosi kaMprofeti eyangihola ngaze ngathola umndeni wami. Bibangenzele umsebenzi. Ngiyabonga. Uyabona amakhala abantu abadala. Awuthi namandla lento. Inamandla lento yasenqabeni. Inamandla lento. Inamandla lento. Powerful. Yebo sawubona mama. Hello, mama. Sawubona baba. Ninjani How mama? are you? Phila. Yebo. Uthini umama? Ubani isibongo? What is the surname? Isibongo Mashabalala. Mashabalala mshingi Mashabalala. Mashabalala. Ubongani umama? What are you Baba thanking the prophet? ngizela ngokukhulu ukujabula namhlanje. Nkosi yami, angazi ukuthi ngenzeni baba. Bengigulela usisi wami angakhona ukuhamba from unyaka 3 years angahambi. Kwathi masithi ubaba eStanderton ngamcela ngathi ngicela ufike eStanderton ubaba uzoba akhona eStanderton. And then ngamthengela isiwasho umkhucululi. Yeah, wasebenzisa sona. Namhlanje baba ngizwe indaba ezimnandi bangifonela. Bathi sekayahamba bekakhona ukuhamba. Kikisa! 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 Baba uNkulunkulu akubusise, agcine baba, ube nathi baba, usinakelele. Ngiyabonga. Nami ngiyamukela ibusiso ngapha. I receive the blessings. Ibusiso ngapha. I receive the blessings. Shwabata nonkosi. Shwabata nonkosi. Nawo wakithi uyabonga The namhlanje. sibling is a brother. Yebo Shwabata. Umbhobho usondele. Amen. Yebo ubongani uShwabata. What are you thanking, Hayi. mister? Ngithi ngiyabonga lapha enqabeni. Ngiya ngavelelwa umkhuhlane baba. Kodwa ngibone isimanga. Ngathola lento le ihamba ngendlela enqaba yonke into efunekayo yenzeka. Angizange ngaba nobunzima ngelento le yahamba kahle ngendlela enqaba. Ngithi ngiyabonga ukuzifihla enqabeni. Amen.